Yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimantu mabuyu bambolunyu hlase bodlamanza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere Bobo. She Popo. She. Take me straight to Kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodlamanza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Yabona le ngalakathi ngathi yakomdubana. Yeah. Hayi zalo ngiyakwazi wena. Awuthami? Awudansi? Futhi ngiyamini phela lo. Wena bese. Hayi ngiyayazi awuthi lena bese cha. Ugrand utaba wami? Right. Ugrand mama zini yaphila? Siyaphila. Kugrand. No, angihambi ngedwa bhuti wami. Ngihamba nabantu nanali ithimba lami la kwa TV. Ngihambe ngibuza abantu vele sikhuthaza abantu ngamathalenta abo, sikhuthaza abantu nangokothando, sikhuthaza abantu. So nje ngisacela sibheke ngapha nje sithi ukubuzana nje imibuzo. My brother konje ubani igama? Mina ngobheki. Umapinza, uPizori, umamazi? Ubuselaphi. All right. So ebheki wena nomamazi niyadate? Yeah, mfowethu angisho kanjalo siyadate. Oh, showcase. So Maphiza sebekhona nabancane abadansi osubakhulumile. Phela wena mfowethu uwe iking yomlenze mfethu. I-dance ne-dance biqala la kuwe mfethu. Yeah, mfowethu abakhona. Bakhona mfethu soba train. Yeah mfethu because awukwazi ukutetela leli talente ukuthi lidlule nje kanjalo. Kumele ukhulume nabanye. Big up to you mfethu na big up nanokuthi mfethu usudansisa abantu kwaze kwafika kulo mkhakha lo osukuwo. But mfethu akwesingene kwezothando. Wena noma isister ku relationship yenu ngathi khamba kanjani? Mfowethu ngakutshela nje ukuthi yena kahle yabo umuntu wami lo ngiyamthanda mfowethu uyabona iswidi lami lomkhuhlane mfowethu so fast lahlana nalo muntu Ngiphathane grand futhi. so fast lahlana akekho osihlukanisa Ajayavi. siyabona ufika la akekho osihlukanisa Akekho. sohlukanisa Ulwandle. Go bhajo ulwandle. Bhajo ulwandle. sohlukanisa ulwandle. Sister, wena wathini uthandaya ngomabhiza? Hayi. Yeah, ngiyamthanda yena futhi intanawo nje unempatho nothando. Kodwa nje alright uphathana kahle. Okay, uthanda lokho. So mhlawumbe mangase uthola ukuthi uyakuchithela ungenza njani? Eish. Ngaphatheka kabi, angazi nje ngenze njani. Yeah. Ngaphatheka kabi because ukuchitha akuyona into enhle. Wena bafo Maphiza ungaphatheka kanjani mangasuza ukuthiwa mhlawumbe angisho ukuthi into ekhona into engekho. Yeah, mfowethu. Kodwa nje uma ungasuza ukuthi umamazi yachitha. Khona ngaphatheka kabi kakhulu kodwa nje angiboni ukuthi angachithe umuntu wami njengoba ngisho ukuthi sofa silahlana. Awumthemba kakhulu Maphiza. Lami lomkhuhlane. Hayi wakho lo. Ihoze yami. Iholzi le. Ihoze yami. Unyungo. Ngiyamthanda lo muntu. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? Hayi 100. Ngisho 100% ngisho ngendlela engimthemba ngayo. Sure. Wena usithemba kangakanani? Hayi nami ngithi akungithi 100 na. Unesho. Ngisho. Sure. Yangisho. Sure. Yeah. Okay. Ukhona nomunye umuntu othandayo naye ngaphandle kaMamazi? Hayi akekho bafake. Thanda naye. Yena yedwa nje umabhebeza wami. Sure. Sofa silahlane naye futhi. Makoti wami uMambatha. Mamba. Makoti wami uMambatha. Emambathe. Mambathe, Mashantu lo. Awu Mashantu mashani. wami. Ukhona into ofisa ukuyiqolisela kuyena mhlambe eyakuyenzeka
wayilungisa yadlula mayelana nozothando but uyabona ukuthi hayi man kuyakuphoqa ukuthi yazi uyixolisele lento. Yabo lo mbuzo bafo angeke ngisho nje ukuthi yena hayi akukho la ngake ngamona khona mfowethu i-perfect nje yonke indawo mfowethu. Uyi-Perfect TV. Yebo ushaye khona ngqo. Ungu-Perfect TV. Ushaye khona ngqo. Ushaye khona ngqo. Uyazi naye. Ngiyamthanda ngiyamnakekela lo muntu uyazi. Nawe uyanginakekela uyazi. Sister, in a scale of 100 umthemba kangakanani ubhuti? Ngiyamthemba yena kakhulu. Ngoba akaze ngenzele izinto angikaze ngambone nezinto ebhedayo. Umuntu nje alright. Yeah. Wena uthemba kangakanani? Nami ngiyazithemba kakhulu. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe? Akekho umuntu engithandana naye. Ikhona into ofisa ukuyipolisela? Yikho konke kuhamba kahle nje. Cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Oh shendele baba. Oh shilo bobo. Salala bobo. Hayi bo. Hayi njalo, hayi maphiza. Hayi maphiza. Hayi mfowethu. Maphiza hayi maphiza. Maphiza mina. Naku maphiza. Naku maphiza bukhosho umuntu wakhe ngolimo. Hayi salente niyenza ngiyanivumela bafethu. Ningaze nithi kwanqaba mina. Vala amehlo welcome. Yonke endlini. Hayi maphiza ithinti. Maphiza nawuvume. Kodwa mfowethu hayi yazi mfowethu kodwa hayi kodwa si-rap. Si-rap. Maphiza. Wenze endlini. Hey maphiza. Ngikubona ubuya naye manje. Hayi vele umhakho okungcono vele makhe maphiza. Ngcono ithathe yakho okungcono eclean. Hayi le yakho ubuyithathe yasekuqaleni. Oh baby. Hayi mfowethu hayi kodwa Hey maphiza. uvusenye into kahle uvusenye. Ishingishane. Yazi uvusenye into kahle. Hina ngendlela senibaqazana ngayo bethu. Hey maphiza. Ngoba ngikutshele ukuthi iswidi lami lomkhuhlane yabona umambatha ngizomshada mfowethu. Uma kuhamba isikhathi. Hey maphiza unehlo umbuka ngalo bethu. Unehlo uzomtshela ngalo ukuthi wena ukube ngabe lo mntwana ngendlela ngiyomshada mfowethu. Yabona mangahlanganisa ngathola kahle nje amandla. sure. Ngizomshada umambatha. Ngizomthatha. Uzizwa njani ntatisi wami? Ngijabulile kakhulu, ngiyajabula ukuzwa ukuthi uyangithanda nami ngiyamthanda, ngiyajabula nje kakhulu. Hey, uyamjika lo muntu man. Hayi bafethu. Wavusa olunye usinga mfowethu, wavusa olunye usinga uma ukhuluma kanjena. Naye uyangikhuthaza ngendlela akhuluma ngayo kanye. Yeah. Bekuba ngimtrust njalo ngaso sonke isikhathi. Umnakekele. Ngeke ngaso sonke isikhathi. Umnabise kahle nje mfethu njengomuntu wakho mfethu. Naso awukhuluma kahle ibeka kahle straight exact. Yeah. Short lutho phela kule. Umuntu esifazane. Yeah. No maphiza mfethu. Akhona mhlawumbe amagama mfethu ofisa ukumnika wona nje ayesethembiso mfethu before nje singindedela maphiza. Ngingabeka nje amabili amathathu mfowethu. Maphiza mfethu. Uthi akaqhubeka kanjalo umama. Angiphathe kahle nami ngizokuphatha kahle. Hayi nizwele bafethu. Akusho mina. Okuzayo kukhulu okuzayo. Kukhulu okuzayo. Makhuluma ubhizori kuduma izulu bolova. Ithi ngibadedele bafethu singaze sinethe imvula. But mabhiza before ngindedela bafethu kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithwe by switching phones for 60 seconds. Wena bhuti wami unika umuntu wakhe ifoni yakho ukuthi angene ku-WhatsApp, Facebook no Instagram. Ngiyazi nini ngabantu bo-WhatsApp isikhathi esiningi. Singene nje ku-WhatsApp usi-check ukuthi ufletha nawe ubani. Angithi wena sisuthanana nomabhiza kuphela and akekho omunye umuntu uthandana naye. And uyamthemba. Nawe mabhiza ngithi. Yebo. Yeah, uyena yedwa ngithi. Uyena yedwa. Yeah, so siyawatshintsha amafoni nje manje. Woza ngapha sister. Mabhiza sala khona ngapha. Ima ngapha mabhiza. Woza ngapha sister. Sister woza ngapha. Ngiphi ifoni yakho? Sister ungangisabi sondela ngapha, ngena ngapha esayidini. Lethe yakho mabhiza. Angithi aninankinga musuku. Angithi aninankinga. Letha mabhiza. Mabhiza yini manje? Yeke musuku ivu awu. Mabhiza yithi. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Angikho yiwani ngiphethe umabhiza namhlanje bafethu. We gonna be going through WhatsApp si-check ukuthi umabhiza noma umamazi ufletha nobani. Njengoba beshilo umabhiza ukuthi uyayithemba 100%, themba nomuntu wakhe 100%, ayikho into abayisabayo. So kuqala ngefoni yakho my sister. Cela uyivule.
Dango. Na WhatsApp maphiza. Emawo maphiza. Na WhatsApp. Mase ngithi type amaphiza utype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labantu ongabafrostani lana ungitshele futhi ngoba lawo majidi wena azobe ekudlela umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the changes. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Sister, wena abakusheli nje ama-boys njengoba ungumuntu kaBizore. Bayashela bona ukuthi ngoba ngiyazazi mina ukuthi ngifunani nokuthi ngimephi nokuthi samaplan athile nomibani mhlawumbe bethiwa naka namaplan athile mhlawumbe mntu siyadlala anginawo lento ukuthi siyadlala snap ma-plan. Maphiza vela ba. Hayi vela mina kuphela. Vela wena mfethu. Cela ungididithele mfethu ungisaphela ukuthi I miss you ufake neheart ebovu. Sure. Ngiyakuzwa sister. No. So sister ngifisa ukwazi kuwe. Ungasuthola nje njengamanje ukuthi uMaphiza njengoba ebheka ifoni yakho uya cheater or wena wenza njani? Uthi yena wa-cheat? Ya sengiqedile mfethu. Vela yonke into vela mina kuphela. Diditha lapho saphuthi sex. Sheshe Maphiza lemvula ngathi sifikile. Angithi. Thaphuthi sex. Kushubile. Awusendi nje lutho. Ayangithuli. Lutho phuma lapho mfethu utype uthi money Maphiza imali. Ubani sister onokuphi imali? Ngaphandle kaBizore. Ngisaba ngiphi imali usifana. Oh, ola. Usisi wakho. Hayi mfethu hayi angifuni ushamanga abafu angitholi lutho mfethu yonke into right. Ha, Maphiza. Delete lapho utype uthi ufake emoji ebrinjolo. Khona lama brinjolo la ufake nepentshisi, ufake nalamanzi athi qwa impophomo uzobona kuzovelana. Sister ukuyisebenzisa lezo zinto noma uyilokothi. Awu bakithi. Nje. Hayi bafuna manje futhi. Uyawudlala Facebook? Hayi mfana. Nalokunye ukudlala. WhatsApp phela. Nama. Uzizwa njani dog? Ngizizwa ngihappy kanjani futhi ngingedwa kumama ngingedwa. Hayi mnike mfethu ifoni yakho Mambathi. Mambatheni. 510 Mambathi, 510 Mambathi. Ungasabi Mambathi asengiyanidedela. Awuyivule Maphiza. Awuyivule. Awuyivule. Ngiyafika. Hayi khuleka Maphiza. Yazi sayithini? All right, sister. Siya WhatsApp ke manje. Na WhatsApp. Mase ngithi type, uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labanye abantu la ongabazi. Ungitshele futhi ngoba labantu bazobe bechitha nomuntu wakho ne. All right guys, we are on WhatsApp right now when you are about to tap the channel. Maphiza ithini bolova. We are about to tap the channel. Tap lapho uthi ngiyakuthanda. Okay. Kuvela mina. Vela wena. Nice one. Maphiza, all right, kusavela wena. Type lapho uthi sex. Kuvela. Vela ba. Kuvela uZandile. MaZZ. Ubani uZandile? Maphiza. Bawuzandile. Ubani uZandile? Ubani uZandile wathula? Ile cousin wami. Yilo cousin wakho. Ile cousin yami le uyikhumbula le yaseNewcastle. So wena no-cousin wakho niyadlala? Niyadlala? Wena u-cousin lo akumazi uZandile. Hayi baby ile cousin yami yaseNewcastle uyikhumbula le yafika engangafika nayo. Wayibona. Wakwafika nayo? Wayibona ukhumbula. Ngayibona ukuthi ubani igama layo. Wena ne-cousin yakho mina umuntu engimaziyo uCelo, umntwana okuzivakashela mina nawe. Ukuthi mangabe ngize kuwe ngimthola ekhona. uZandile angimazi. Mina watshela ngoCelo. Awumazi ubani uZandile? Watshela ngoCelo nohlengiwe ubani? Chaza nje ubani uCelo. Ungafuni ke khuluma iqiniso ubani uZandile. Khuluma nje. Khuluma ubani uZandile. Wena uyikhulumela. Ngiyakubona namanje ukuthi kunento ayifihla ubani uZandile.
lutho mambatha ubani uzandile masuya soma musuya le cousin yethu le musuya le nale cousin wakho ngiyawazi phela sithandana ngamanje mina nawe 2 years zonke sithandana mina nawe 2 years zonke Ubani mfethu ngabe uyamtshela ubani uzandile chaza nje mfethu uzandile nawe ukuthi kahle kahle uchaza ubani uzandile ngifuna ukwazi ukuthi uzandile ubani awumkhumbuli nithi cousin wami baby lona ngangafika nawe ukhumbule kahle man khumbula kahle baby nanizokwenzani awuzomenzani Khumbula endlini kahle. shuthi wafika nawe ezokubonisa ukuthi nayi intombi yakhe entsha cause mina yena isikhathi ngimfaka Wena- phela wena nozandile niyathandana. mina ngosiso Wena- wakhe wena Uchitha umuzi wami. Angiwuchithi, kodwa- wena ngabe Ukuchitha manje. awuthami ngabe uyaxolisa Ukhuluma kahle nomuntu wami mina kancane Ngabe uyaxolisa? uzandile angimazi Ithi mina ngikhulume nawe ngazucela eceleni. mina cousin Okay, yami. bamba sister, bamba nikhulume eceleni. Yeah, bamba. Yeah, isintethe. Yeah. Khuluma chaza. chaza chaza ukwazi chaza Achaze yena nombatha lo. uzandile ubani ukhanye ngizokuzwa ke uzandile ubani awumkhumbuli uzandile ubani mina ngazi ucelo ubukhazini wakho ngazi omnye ukhazini wakho uhlengiwe ucelo wangi uzandile musungifaka uzandile mfethu. angimaze funa nakho vela Musungifaka, musungifaka. hlukanisa kuvela uzandile awubona ukuthi ubani umuntu ongena kuthina phakathi kwethu uyambona ukuthi Musungifaka, Yazini. musungifaka. yazini into ngizoyizonda kokuqala amanga ngizozonda amanga ukhe ngizozonda amanga ngizozonda amanga khuluma iqiniso endlini asikhuluma amanga uzandile uvele amanga Ungabaniki umbrella, ungabaniki umbrella. Fane banethe. Fane banethe. Uwe. ubani uzandile Uthetha ngani? ubani uzandile ubani uzandile ufuna sibuko sizobuka manje sokhathela namathe khona la ungenza isilima ngethwena Sazoqhubeka utshole naye lo. angeke sathola ungenza isilima namanje akakhuluma iqiniso ngoba Miyeke, asambe. Vele umyeke. wena ngijwayela vele wena ngiyamjwayela ungenza isilima Sister ngicela uhambe ngifuna ukushaya indoda yakho. wena ngiyamjwayela Sister ngicela uhambe ngifuna umshaya lo. wena oqalile lento le kahle kahle uwe une-problem Uchithi umuzi wami. Sister ngicela uhambe. Sister ngicela uhambe. Ngifuna ukushaya wena. Ngifuna ukushaya wena. Weli nibambe la. Ngifuna umshaya lo. ayipheleli lana futhi Hayi malapho ngifuna ukubhonya, ngifuna ukukubhonya. Ngifuna ukukubhonya. woza futhi ayipheleli Yeah. lana Awubambe la. Bamba la. imizi yabantu wena futhi Ha. yazibuka angisanam Bamba la. Bamba la ngifuna umshaya lo. Ongifakela le phone la ephaketheni. Ngifuna ukushaya. Hey, relax. lento oyenzile mfowethu Awumbambe welcome. Awumbambe welcome. uyayibona lento oyenzile mfowethu uyayibona lento oyenzile Sondela, sondela. Msondeze mlethe ubuso. uyayibona lento oyenzile Mlethe ubuso. uyayibona lento Mlethe ubuso. nawe ngakuhlanganyela lapha Mlethe ubuso ngifuna ukugaqala unyawo. uyayibona lento oyenzile Yakhanga ke manje. iright lento oyenzile iright lento oyenzile baba Ochitha umuzi wami phela mfowethu uyambona umuntu wami phela manje wenzelani into enzayo Uyangazi mina? wenzelani into enzayo Ngishayela ubufebe. Ngishayela ubufebe. Yabona into ngiyenziswa ukuthi uyafeba. mfowethu wenzelani into enzayo ayipheleli lana mfowethu Ya, ngifuna umenze kanjalo. ayipheleli Emkhuleni. ngobaba ayipheleli le mfowethu ngobaba baba awukho ngicela ungiyeke mfowethu inini ungibambile Mbambe. Mbambe welcome. inini ungibambile Mbambe. ngithi ngiyeke Mbambe welcome. inini ungibambile Mbambe. manje ngithi ngiyeke na Mbambeni. esikhona ngithi ngiyeke Mbambe. ubamba mfowethu ayipheleli Ngifuna ukushaya oqina. Omlethe ipompa. sithi imizi yabantu wena ngizokubamba ngizokubamba Mtetele. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile. Andile ngomunye umfana nje mistake